Ngagcina nini ukubona iperformance enje ku-Sundowns? Sengisho i-clean sheet ngayigcina nini ku-Sundowns? Hayi guys nidlalile. Hawu. Guys nidlala even ugoalkeeper wethu Williams. Hawu amabhola bewaphosela le phambili. Bongena kwa-Allende le midfielder yethu bengathi ibingakaqini kahle ithena ngena u-Allende. Ya controleka imidfielder yaba balance. Ngena kaZwane kuvele kwamosha yonke into. Kanti uRulane bengabatshelanga yini laba players abo ukuthi khona uZwane eSouth Africa. Bengawatshelanga ukuthi akudlalelwa phambi kwaZwane. Bonile umjikeleze kanjani? Hey. Namanje ingane abantu ayithembi lapha ekhona. Hayi ayithembi. Ay. Ayithembi. Abambizi Shikabala for nothing. Shikabala, shika. Abona kumele ngikhulume ngo-sales. Truth ngizophathwa ikhanda because mina ngazi ukuthi ngempela what a player. Ngiyohlezi ngisho ngithi what a player. KuLeon sathenga istriker thina. Thina sidlalanga ngemali nasenguLeon. Sathenga istriker. Esiwazi umsebenzi wayo. Esatshela ukuthi wena uzela uzokora amagoli and uyawenza umsebenzi wakhe. Ngithena ngikhuluma ngo-Adams last week omunye wathi ngegame nyane eyi-1 ngithe u-Adams uselokho egundile. Hayi shintshile iperformance yakhe selokho egundile akusesuyilwa Adams. Badlalile abafana badlalile abafana angifuni ukungasho kodwa ke vela kodwa ezinye izinto kazi obvious. uRulane wakwami udla nini uKhadoso. Ay. Angakudala ngagcina ubona le Sundowns imi. Yabona ngiyibone namhlanje. Kudala ngayigcina. Yabona ningayibamba kanje bafana bami. Ibambe kanje na Wednesday. So ulanda 3 points. So wethu sophuma no 3 points nasingayibamba kanje. Awu. Hayi. Lina. Hayi ngisamangele namanje uSales improve game by game game by game uSales. Hayi yabona namhlanje. Hayi nginithulela isigqoko la inhle kahle ngithulela wonke umuntu isigqoko namhlanje. Wonke umuntu osebenzile ngimthulela